Hayi wena loya msetshenzana wabo ngangivele ngingasawuncingile wena lapha emasosheni. Vele ngase ngifuna ukuyeka. Ngingena nje lapha e-ofisini ngangikulindele ukuthi nokuxoshwa ngingaxoshwa. Emveni kwalento abase bengenze yona bangincisha ipromotion bapromosha le ntombazane eyayisuka eMpumalanga kodwa kwangicasula kakhulu yilokho okuthini bangithathe bayongilahla leli Limpopo. Bangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Mabe ngilahla leli Limpopo kusho ukuthi eLimpopo ngase ngi-responsible for ini ama-NKP lawa khona nani nama-POE. Kuyini lama-POE okhuluma ngawo? Masikhuluma ngama-POE phela sikhuluma ngani? Sikhuluma ngama-port of entries. Angizwa ukuthi ngithini? Okuwukuthi nawo ahlukene kathathu. Kukhona i-land, kube khona i-sea, kube khona ini i-air. Ama-NKP yona yini? Ama-national key point. Kanti wawenzani before uZulu? Nakuba ngeke-ke ngithanda ukuthi ngizodalula engangikwenza wena okufanele ukwazi ukuthi ngangisebenza emasoshini angeke ngizo-expose our methodologies, ngeke ngikuchazele okuningi, angeke ngizo-expose our modus operandi. Uyangidida-ke manje. Vele kufanele phela udideke, kunamanye amagama engathi uma ngingawakhuluma mina nabanye abantu ungangizwa. Mase sikhuluma ngani? Sikhuluma ngo-espionage, ngo-counter espionage, sikhuluma ngo-clandestine, sikhuluma ngo-national security, sikhuluma ngo-profiling. Angizwa ukuthi ngithini? Ngaleso sikhathi upresident wase-Rwanda bekusewubani? Bekuwumnumzane uPaul Kagame. Yingalesi bekunini? Beku-2014 la ngasekupheleni kwawo. Yingalesikhathi kuno-general ababili abase bebalekile ababefuna ukuvukela umbuso wakhe babaleka bazobhaca la eSouth Africa ngoba bese besaba ukubulawa. Oyedwa labo general uze washonelwaphi? Wabulawela la ehhotela eSandton la acindezelwa khona ngomqamelo waze washona. Yini igama lelo hotela? Igama lehhotela yini? Michael Angel. Bangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Asikho-ke kodwa lapho sila. Mangingena-ke la e-ofisini sixabana sibanga le report angifuna yona. Ukufuna i-report yani? Waye ngifuna phela i-report yani, wangithi bile isikhathi kubulawa khulu uBhejane. Waye ngifuna i-report yani yokubulawa koBhejane. Nami ngiphendule ngokucasuka ngithi mina awuhlukane nami kunini ungifundekela ngale report. Kanti labo Bhejane abakho yini? Noma mhlambe babulawa yimi labo Bhejane lo ngifundekela ngale report. La mcasula lo wake wasukuma wama ngathi ngibona umuntu wakhona wajiluka nakuba isimo sezulu sasiguqubele ngathi ngibona umuntu wakhona wake wayale wathwala izandla ekhanda ngaleso sikhathi kukhona igedle lelalibila la amanzi ngisola ukuthi wayezokwenza itiye ngoba kwakuyikhathi zasekuseni ngathi ngibona umuntu wakhona waligxavuna wathi ngiqolela ngale ebusweni ngasukuma amanzi angithela la esifubeni ebile njalo. Angizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Ngaqonda khona ngajampa itafula lelo ngamgibela ngenqindi isibhamu wakhe wasikhohlwa wabuye wasikhumbula wathi methi uvula ishalo phela sasihlala khona ngasidonsa ngahlala kwesami enqulwini inhlambi yokuqala ngayishala yabona la kuhlala khona umaka wendini ngayishala phakathi kwamehlo wathi methi uyahlehla wathi unika ngekhabethe la elahlehla nalo wathi wayengakawi ngamlandela sango-6 engawufaka la. Awusumenza imbawula. Bangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Bake budubula-ke lapho kwaba-ke ukuboshwa kwami-ke emveni kwaleso sigameko. Uma ngiboshwa-ke lapho-ke bese ngihamba-ke inkantolo eyimbili. Bengihamba inkantolo le yasekhoti yangaphandle. Yabona-ke uma usebenza emasosheni uma unecala uthathwa kabili. Kuba yicala leli lakho lasenkantolo, kubuye kube yicala leli la-internal. Leli langaphandle lasekhoti ngaluwile. Kodwa leli lala emsebenzini langigojela bheka ngoba ngaze ngaxoshwa emsebenzini. Kodwa ngisola ukuthi leli cala lase linenhlese yani yobuhlanga. Banjalo vele lePitori. Bangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Hayi-ke emveni kwalokho ngathi ngisahleli ngoba iy'mali zami zayingakaphumi. Kwaze kwaqhamuka enye insizwa kunenye insizwa. Bengisahlala e-Oliven ngaleso sikhathi isibongo sawo kwakuwuJiyane. Wangala kuMidlipe kusaba namatekisi lo baba leyo. Athi hayi wemchuno sicela uzosilekelela la sishayile. Ngaleso sikhathi bekunendawo la ngasekho kuthiwa ibe istate okuthiwa iseKhophalif. Bekunomgodi lapho ongasasebenzi wegolide babemba khona igolide ngokungemthetho kanti bazogcina belwa neqembu lamanye amazamazama lapha laseSprayed. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Mabelwa naleli qembu leli laseSprayed ngifike ngizobalekelela hayi impi futhi sayinqoba ngoba umgodi kwagcina sekuwowethu. Bangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa.
Hayi baqhubeke ke sisebenze ke sasihlukene ke lapha ngokwemikhakha bheka ngoba kukhona ithimba elalisebenza phansi emathunjini omhlaba kube khona ithimba umsebenzi walo kwakuwulanda umsebenzi phansi libuye nawo lihambe luyise lapha kumaphenduka likhiphe igolide maqede ke bese siwuthumela ke la sasiwuthumela khona bese kuba khona ithimba leli elaligada umsebenzi la ngaphandle okwakuyila ngangisebenza khona. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Sisebenzile ke lapho ke indaba izokonakala nini ngesikhathi abantu bakuleya estate lapha eKhupalifu sebecomplaina la kuhulumeni ukuthi izindlu zabo ziyacracker njengoba siqhubeka nokumba la igolide ngokungemthetho. Emveni kwalokho kwabe sekuhlelwa ini i-operation enkulu bheka ngoba likho iphoyisa lalingekho kwakuze kube khona ngisho inkampani zama-security mbala. Kwakubani minister wamaphoyisa? Ungqongqoshe wamaphoyisa ngaleso sikhathi kwakubani bekuwumnumzane uNathi Mthethwa. Asekho na umthetho emhlabeni usaba senkosini sengathi umoya wakhe Ungalala ngoqo. hayi ungangiqedeleli ke. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ke kule operation ke lapha likho iphoyisa elalingekho umntanami. Hayi athi mayifika lama security zanqaba ke lezi ukusalena. Hayi kwaqhuma insimbi lapha umntanami zake zagagasana ngengalolo wawuzi rifle ngake ngezwe ngazi ukuthi lesi sami isibhama saqhume ngaye ngathula ngalalela ukukhala kwerifle ngasibeka phansi esami. Kanti wena uphethe isibhamu Ngesibhama ngangiphethe iGerman Mauser. Yo, Uyayazi iGerman Mauser? angiyazi sengimane ngibabaza. Ngasibeka phansi isibhamu layeso zagagasana. Uyabona ke ama-security anesibindi ngoba amaphoyisa ayesebalekile kwasala ama-security. Zagagasana ngengalolo zagagasana. Kwasho ukuthi iy'nhlamvu ziyaphela la kuthini. Ngathi ngibona zakhumuka nalezi zethu. Abanye babaleka abanjani bawongena ngaphansi khona la emgodini. Wangena yini wena? Angeni phela nomgodi ngangivele nguyisaba. Ngabaleka ke njalo-ke mina-ke manje kusho ukuthi ngibaleka ngishona le ngigudla la nga-N14 ngibalekela ukuthi sengibhekela ngako-Diepsloot ngathi ngabona okuyiplot lomlungu ngangena kulo ngahlanganyezwa insizwa engezwa ngoba isikhuluma ukuthi kanti umuntu waseZimbabwe lo ngathi mangingena kulo wathi wenze njani ngathi hayi ngijahwe igebengu wathi hayi ngena lana ke endlini wathi ke zwana lana ke insizwa ungaphumi ke la ngoba ungathi ungaphuma uzofika umlungu akuchaya umlungu akulumise ngiphithi ibhulu. Washo wakhulumisa kwabo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Athi mengishiya lapho ke kuleyo ndlu leyo bese inhliziyo yami kodwa ingakhululeki ngisola ukuthi lamaphoyisa mawukuthi ayangilandela azombamba bese ngikhomba. Hayi waba ukuhamba ngakale isikhathi ukuthi usehambile ngaphuma ngithe mangiphuma kusho ukuthi ngisolulela jali lwamlungu kwakuumuntu umuntu wesebenza kwe-construction ngoba kwakukhona iloli leli intandane yebo intandane Lo ngathi iVatelikani. Yebo, ngangena kuyo intandane leyo phakathi. Hayi emveni kwesikhathi esingakanani ngezwe amaphoyisa esegcwele kulo igcekeleli ngezwe kuyakhulunywa ukuthi usenzile bamshaya usenzile wakhala wathi hayi lo muntu ukhona la bake bangibheka kwase kukhona nezinja emveni kwesikhathi esingakanani kwazi kwasho yena futhi wathi hayi lo muntu ungene la ikhomba kule ntandane engene kuyo wathi nxa ningafaka ithiya gesi la lizaphuma leli sela leli. Wayifaka yini? Bathi bengakayifaki kwathiya gas lelo ngacasulwa yileli lokuthi angibize ngesela ngayiphumela mina ngathi mangiphuma athi amaphoyisa ayangiphuthuma ngathi kwahleni ngathi anginqabile ukuboshwa kodwa ngicela nike ninginike ithuba ngikhulume ngalensizwa ukuthi kuthatha isibindi sokuthi sisuka leli khona izongibiza ngesela kwasho ukuthi futhi ke ngithola amaphoyisa aphilayo ngoba kwaze kwasho elinye iphoyisa lathi cha hayi nami alingiphathanga kahle leli lokuthi akubize ngesela kulungile ngaye ngamphutha ngibela ngenqindi angimshaya ngo-250 khona lapho ngathi sengimgibela ngesicathulo sengimdlala ngesicathulo kwaze kwakhuza lona leli phoyisa lathi hayi bo khawula bo wawususho ukumbulala ngase ngicasukile lathi khawula bo babe ngibamba ke kwabe ukuboshwa kwami kanjalo ngiboshwa ke kanjalo ke kwakuyisabatha futhi mangingaphosisi ngoba nga-appeara first appearance yami yayingo-Tuesday la ema-district court lela ePitoli la kuSkumane usubizwa nguFrancis Bad manje. Kwathiwa icala lami elikhulu lizodlulela emajajini eGauteng North High Court lela ngakuMadiba lokubizwa nguFermulian obubizwa nguFermulian before. Bangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Hayi futhi ke mangifika ke lapho ke laqulwa ke nje icala kwawukuthi vele liqulwa nami icala ngase ngilivumile
ngikhumbula kahle ngoba nejaji langilingweba u-Van Rensburg. Athi-ke u-Van Rensburg cha, Mchunu, inkantolo-ke izokushaya ngoswazi oluncane ngoba uzange uyichithele isikhathi. Bheka-ke ngoba bangishaya ngeminyaka eyi-16 ngibhadle ejele. 16 wonke. Angizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Kodwa-ke into eyangisiza ngoba ngigcine ngihlala u-10 years ejele ukuthi-ke ngithe uma ngifika ngaphakathi ejele ngangena kakhulu-ke kuma-programs angaphakathi la ejele, ikakhulukazi la ku-education ngane ngoba ngacela ukufundisa ngaphakathi. Bheka ngoba la ejele bengifundisani, bengifundisa iziboshwa isi-French. Usazelapho wena isi-French? Ngiyaxolisa Chunu, qhubeka. Mangifundisa-ke iziboshwa la isi-French ngaphakathi ejele. Akugcinanga-ke lapho ngoba ngisho ojele abanye nabo sebenentshisekelo yokufundisa isi-French, okwagcina kwawukuthi kumphathi wejele nawalithanda lolu hlelo wazi wabhalela abani owayewu-minister we-correctional service ngaleso sikhathi, okuwuhlelo olugcine-ke seli-adopthwa i-South Africa wonke. Bheka ngoba mina ngagcina sengiqeqesha ojele abahlukahlukene, ngibaqeqeshela ukuthi bahambe beyofundisa amajele, beyofundisa emajele isi-French ngokuhlukahlukana kwayo eNingizimu Afrika. Kwakuba uminister wamajele ngaleso sikhathi? Uminister wamaphoyisa we-correctional service ngaleso sikhathi bekubani? Bekuwumnumzane bengena uJeff, bese kubani? Bekuwumnumzane uMichael Masutha. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Mana-ke wena lo ngibuzo ongqongqoshe nje, kanti ufuna indaba noma ufuna ongqongqoshe? Ngiyaxolisa Chunu, qhubeka. Kubaluleke ngani lo mbuzo ongibuza wona? Ngiyaxolisa. Ngizosuke ngiyeke mina ukuxoxa. Qhubeka siqopha mlando.